Ase ngithi ngiyabuka ngibukisisa ngihlolisisa ngamangala. Kunezinye izinto ukuthi mawuzidinga ukuthi uthole impendulo yazo. Igcine ngempela engaphuma ngale impendulo. Angazi noma ingqondo yami yajula kakhulu noma kusuka ku10 kodwa ngiyajula. Hayi, uyabona khona ukujula ngiyajula. Akungenwa la kamkhulu umuntu wesifazana maye sesikhathini. Umkhulu nonkosikazi unabantwana. Intombazana yakhe endala vele nayo isiyangena esikhathini. Kambe isikhathi siyayishaya ibhela yini masizovela? Ngoba umama uthe sahleli la endlini kwakhe umkhulu phakathi ekhaya zibone sesikhathini. Intombazana esayithuma esikolweni ithi iyagoba ibamba imithi lo noma isigqulo lesomkhulu ayithume sona izizwe singenile esikhathini. Shuthi imithi kamkhulu yonke ifile. Anginayo mina imithi ezila ukuthi uthiwa umuntu sesikhathini ngimlaphe igazi enjalo. Anginayo imithi ukuthi umuntu udla ingulube udla ufishi yeke u10 kwathini izili inyanga iyakhanya inyanga. Hayi. Akudlaliwe la kumina. Into zokudlala zibhalwe made in China. Akudlaliwe nje la. Uyabona mangabe kuthiwa sesenemithi okuthiwa ibulawa ukuthi umuntu wesifazana usesikhathini ama menstruation periods umuntu wesifazana abulala imithi. Anisizonyanga nonke. Ansoba prophet nonke ngoba izwatsho zenu zifile zibulawa ngamakhosikazi wenu. Ozibulawa ngama-next door ngoba ama-next door mayishoda ngemithi njengoba imithi ishota nje kubantu. Kuthi uthi isitha sakho siyothatha wena amaphedzi la asebenzile sponsele emzini wakho. Chela umuzi wakho ebusuku. Imithi yakho ife. Why niba nemithi ebulawa into ezilula nje ezincane kanje? Kanti indaba yomuthi nje yona isijiki ifuna kuba ijoke nje ijikiwe into yokudlala. Akwazi. Kambe umuntu wesifazana sengazafe uphethe umuthi, uhlule ukumlapha ngoba kuthiwa nakho sesikhathini. Wena wedwa uyisikhathi wena. We menstruation period because ukuze wena ube conceived, it is because of menstruation cycles. If there was no menstruation cycles, you wouldn't be conceived. You were once a menstruation. So ungodile wena before ubambe imithi. Asekuwe lokho esifaka imithetho engekho la. Sidlala ngoNkulunkulu, sidlala ngedlozi. Miningi imithetho idlozi lengakaze linike yona kodwa they whisper to me yakhuluma nawo. Hamba ngizwa kubantu ngithi we bulele kubili ngabe kunye ngabe kuyavusana. Benginesifiso sokuthi ngahlangana nje abalaphi bomdabu nabaprofeti sifundisane sibonisane. Kodwa sohlangana kanjani ngoba ngizwa nginamandla amakhulu usundithumba wena. So ulwazi uzolithola kanjani kimi ngisabile nthunjiwe ngikhonjwe ngezibhamu. Usungkhulumisa ukuthi ngithi ngiyifake ukuze ngempela abantu bakholwe ukuthi ngiyifake ukuze ngingabi khona emhlabeni okulapha. Uzosizwa ubani lolu lwazi engikukhuluma manje? Awulwazi. Uzobulokhu uhema lapho uthi wena uNkulunkulu wathwala ngoJesu. Ayikho into enjalo. Ubumbano, ukubambana, ukubonisana kuyadingeka. Singahlulwa ngamandiya avula izipaza zize zigcwala ulayini owodwa bethengisa into eyodwa. Ungaswela kulo omunye bathatha unikeza istock bathengisa istock esi1. Thina abantu lokho esibhizi uzohamba lo. Halo uzohamba la usuka siyamsusa la. Wena susonguwe mina niletwa ngawe. Yeka mfundisa abantu. Kunezinye izinto ezijika zisenze izigqila zingafanelanga. Ngoba sivuma nathi kuba izigqila singafunda nokudinga ulwazi. Singayifuni nenkani yokwala into engazwakala.